Umnyango obhekelela ukuhlinzeka komphakathi ngamanzi ngaphansi komasipala Mhlathuze Water ngokubambisana neminyango kahulumeni bavakashele isigceme Ward 9 eNgwelezane ngenhloso yokuzokhuculula nokuyingxenye abagqugquzela ngayo umphakathi ukuthi ungahlali nemfucuza. Namuhla siwuMhlathuze Water sibe ne-partnership neminyango ehlukene kahulumeni kubalwa ku-City of Mhlathuze kumasipala esebenzisana nawo umnyango waka-Department of Economic Development, Tourism and Environmental Affairs kwisifundazwe, umnyango waka-Department of Water and Sanitation okuwuwo siphethe njengoba siyisikhungo esiphaka amanzi awumthamo ukuthi sizohlanza le ndawo yalapha ku-Ward 9 eNgwelezane ePaki, ikakhulukazi esizama ukugcizelela ukuthi umphakathi ube nendlela yokuphatha imfucuza singayilahli ngendlela enobubi kwezemvelo. Ngaleyo ndlela ke sizophinde sibe nohlelo lapho sixhasa khona ezinye zeinhlangano zomphakathi ekezafaka isicelo ukuthi isizakale. Kunabafowethu nodadewethu abazoqhuba lo msebenzi abavolontiyayo kanjalo nekhansela lendawo ukuze sibambisane siqhubele uhlelo. Alithi namhlanje silapha eDumsani Makhaya Village ukuzoqwashisa ngokubaluleka kokungiwa kwemvelo. Njengoba sazi ukuthi uMay 22 usuku noma lwakhethwa United Nations ukuthi sikwazi ukubungaza as an International Day for Biological Diversity, kusho ukuhlukahlukana kwemvelo. Silapha nje ukuthi sizobheka kumbe sizoqwashisa sibawufundisa umphakathi ukuthi kubaleka kanjani ukuthi imvelo siyonge sihloniphe. Silapha nje into ebaleke kakhulu esizoyenza ukongiwa kwamanzi, ukufundisa ukongiwa kwamanzi, ebese futhi sifundisa umphakathi ngokuyeka ukulahla imfucuza ngokunganaki illegal dumping, lokho kugcine ku-affecta noma kubulala imfula yethu yona lena esiyiphuzayo. Sesikhulumileke nomphakathi, kuningi esisazokwenza nomphakathi. Sihambisana nomasipala wendawo Mhlathuze municipality, sihambisane no-Environmental Affairs i-DT, sihambisana no-Department of Water and Sanitation, bese kuba khona ke nentsha yala endaweni isiyamthanda kuyiyona esingayo ngapha lapha nje ibona ke abathe futhi baphinde bathola ngokwaka CSI ngoba bona babhizi vele la endaweni ukuthi basize nje imphakathi yonke uqoqa nje udoti. Angibingelele ababukeli be1KZN, ngibingelele nomphakathi wonke obuka lolu hlelo. Mina nguMandla Mdaka, uward councillor wase Ward 9. Silapha ke eWard 9 ikakhulukazi eDumsani Makhaya Village. La isimi khona kusePaki, iPaki la umphakathi ongcebeleka khona after ukusebenza noma kade behambe indlela ezithile bese bebuya beza la bezojabula beyithokozise. Le Paki lapha ngasedamini ke la isikhona sine ama department noma iminyango eminingi ehlukene ezolekelela umphakathi wethu entweni yokongiwa kwamanzi. Bese kuba khona nenye department nayo ezolekelela ukufundisa abantu nge-illegal dumping. Lokho oqala ke okwamanzi ngicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu ngoba esazi ukuthi umphakathi amanzi abizwa nge-scarce resource, kufanele siwanakekele ngayo yonke indlela. Ongusihlalo we-CSI Community uSimangele Mbatha uthi lokho abakwenza indlela ukubuyisela emphakathini nokuyinto abahlose ngayo ukugqugquzela umphakathi ukuthi unakekele imvelo. Mina igama lami nguSimangele Mbatha, uchairperson we-CSI Committee, i-Corporate Social Investment Committee yaseMhlathuze Water. I-Corporate Social Investment Committee is a program by which Mhlathuze tries and gives back to a community esebenzisana nayo. As we know, with the evolution of corporate governance, most companies asekhethe ukuthi abe recognized as irresponsible corporate citizen. Nathi indlela esibuyisela ngayo emphakathini le ukuthi singagcini ngokusebenza siphinde sone umphakathi kodwa siyabuyisela futhi ngendlela eziningi. Ama programs esifocus akone kakhulu ilawa thinta education, ilawa thinta
skills development, economic development through skills development, health and environmental campaigns like lesihlangane ngayo namhlanje, as well as matters that involve supply of water. As we know, that is our core business as Mhlathuze Water. So what we are here for namhlanje is uzohenda over ku Siyamthanda Community Service. This is an organization as approach as Mhlathuze Water. Ya request ukuthi siba assist with equipment yokwenza lo msebenzi abawenzayo. So equipment being amahala yonke into yokusebenza ungayicabanga, as well as the PPE yokuthi bayigqoke ngase besebenza. And we liked this request particularly because it speaks to one of our factors as CSI ukuthi sizame ukusiza ngama environmental issues. As we know, Siyamthanda is responsible for cleaning up of indawo where illegal dumping takes place, as well as rivers lawa angcolile, and us being Mhlathuze Water namanzi siyathanda ukuthi sigcine yonke into ethinta amanzi ihlanzekile. Hence we supported uSiyamthanda, and we are here today to hand over support esibanika yona. Phakathi kwezinto eziqaphelekayo ukuhlinzekwa ngamathuluzi okusebenza anikezelwe kwiSiyamthanda Community Services okuyinhlangano elisana nokungcola kule ndawo, uThabiso Mdabo umele lenhlangano ubeke kanje. Last day ngo-October njengoba kuzobe manje sasaphusha saba nentahla ke uMhlathuze Water wasibona umsebenzi wethu sowenza ukuthi umsebenzi omuhle by developing umphakathi wethu, senza nama awareness ukuthi senza ama communities ukuthi ebe clean angangcoli. So namuhla ngoba silana eDumsani Makhaya ngabona sibona event enziwa abaMhlathuze Water njengoba bazosilukhuza basponsorshe nge-equipment yokusebenza namanye ama-relevant stakeholders njengo-environmental affairs, abantu asebenzisana nabo nabaseMhlathuze abaka-waste nabantu asebenzisana nabo bonke lo mkhankaso osiwenzayo. Njengoba nje sila namuhla sizoqala sisebenzisana nabaka-water from now on. Umphakathi-ke siyawukhuthaza waseMhlathuze Village nasengwelezane namaphethelo ukuthi awuzame ukuthi ungalahli emhosheni, ungalahli emfuleni, kakhulukazi nje kunemhosha vele lemhosha emincane igcineni kosuku igcine iya kuMhlathuze River. uMhlathuze River iwona lo gcina uphuzwayo yithi sonke lana esikhona eRichards Bay nasempangeni. Kubalekile ukuthi sifundisane, siqwashisane nje ukuthi kubalekile ukuthi imvelo siyonge, ikakhulukazi-ke into esiyitholayo mesihamba kakhulu kulezi ndawo. Amanabukeni kuyinkinga kakhulu ngoba amanabukeni athwala indlela ezingane egcineni kosuku uma sithi siyahlanza amanzi lapha sithola E. coli viruses. Lezo zinto izona lezi egcine ibanga diarrhea, cholera, abantu bagcine begula. Sawuqashisa umphakathi ukuthi awuzame nje ukuthi uqhelelane nokulahla izinto enjengalezo. Kwezinye indawo balahla kakhulu oplastiki bayasilimazela kakhulukazi izilwanyane zasemanzini njengofish bayasuffocate as a result of ukulahlwa kwawo oplastiki noma isikanjani. Siyakhuthaza kakhulu futhi umphakathi ukuthi uyinakekele imvelo ebese uyawonga amanzi asikakaphumi kwi-drought. So asiwongeni amanzi wona lamancane esinayo esiwatholayo siwasebenzise ngendlela. Siyazi ukuthi umphakathi uyawukhale ngokuthi ukhokha kakhulu kwamasipala, kodwa uma ubuka kahle kuma statements uyabona ukuthi kungenxa yokuthi amanzi asiwasebenzisi ngendlela. Uma ngahle amanzi ethu siwasebenzise ngendlela, nesikweletu samasipala ngeke sibe sikhulu ngendlela okuyiyona. So siyabonga ukuthi umnyango wakwa-Water and Sanitation ula namhlanje uzofundisa umphakathi ukuthi usebenzise amanzi ngendlela efanele. Nanokuthi nje ekhaya uma ubona ukuthi isikweletu siphezulu kakhulu, check amapayipi ukuthi akukho la ukuvuza khona. Uma uthi khona la ukuvuza khona ureporte kwamasipala, befika uplumber kwamasipala bezokulekelela. Uma uthi kungaphakathi egcekeni ungayitholela na uplumber wakho ukuthi azokulungisela lawo mapayipi lawo asuke seqhumile esevuzisa amanzi. Ngobe ukuvala lawo mapayipi lawo noma ukulungisa lawo mapayipi lawo kuzokusiza ekutheni makuphela inyanga sekufanele ukhokha kwamasipala
isikweletu singabi sikhulu ngale ndlela uthola ukuthi awusakwazi ukuthi ukhokhe because isikweletu sesiphezulu. Bese kuba yilento yokulahla udoti noma yikuphi. La ewadini yethu kukhona lokho. Uthola ukuthi abantu balahla nje udoti isinoma kanjani noma yikuphi. Umuntu asusa udoti ngakwakhe azowulahla eduze komunye umuzi. Lokho emphakathi akukuhle, kufanele singakwenzi. Kukhombisa nje ukuthi awuyihloniphi kwasanawe futhi awubahloniphi nabantu ohlala nabo endaweni. Siyafisa ke ukuthi siqwashise umphakathi wethu ukuthi awungalahli udoti noma yikuphi. Le park nje sikuyona siyayisibone kugcwele udoti nabantu abafuna ukujabula abasakwazi ukujabula kahle, kunamabhodlela agcina seyidangerous kubantu. So siyafisa ukuthi umphakathi uqikelele ukuthi awulahli udoti noma yikuphi. Umasipala wethu ke usohlelweni lokuthi ukhiphe imigomo yamahhala kule mizi lena eyakhiwe uhulumeni ama-RDP houses. Siyazi ukuthi phambilini ukuthi umuthola indlu i-RDP house bese uthola umgomo. Kukhona ke abantu abasala ke bagcina bengayitholanga imigomo. Umasipala ke ukhipha imigomo ke ukhiphela leyo mizi leyo eyayisalile la eDumsani Makhaya village. Uma ukuthi nje umgomo awutholanga wathola indlu wangawuthola umgomo, ukhululekile ukuthi ungeza ekhanseleni ubaba umdaka lokhulumayo ufike usho ukuthi umgomo awutholanga solokhu afika endlini bese ubaba umdaka eyokhuluma nomasipala uthola umgomo wakho. Kodwa uma ukuthi umgomo awuthola awukwazi ukuthi uthole futhi kabili. Uma ukuthi nje wawuthola umgomo eqaleni ngeke uthole this time. Utholwa abantu abangaze bewuthole ngenkathi bengena ezindlini. Ngoba esikhipha imigomo nje senzela ukuthi abantu bengalahli udoti ke noma yikuphi bekwazi ukuthi bewufake lapho abasebenzi bamasipala bese bewulanda ke emakhaya. Ukungcola kuwukufa kanti inhlanzeko iletha impilo, ngakho asikhuthale ukuhlanza nokukhuculula izindawo esihlala kuzo.